Nginibingelele nonke kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umgwenyeko umsavukazi umvuleni intokazi ezala mamkhize. Namhlanje ke sihleli phansi nosisi ezosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, yini imlethile la ekhaya. Kuhlele sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Sawubona. Yebo njani sisi? Ngiyaphila kanjani? Hayi ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukubulisa ababukeli emakhaya, usichazele igama nesibongo nanokuthi ufike why ufikile la ekhaya namhlanje. Sanibonani boyabuleli babukele emakhaya. Mina igama lami nguNtombi ngwakaKhumalo. Ngiqhamuka le kaMaphumulo. Wesisi ngeke ngathola indoda. Yes. Indoda yaseStenga. Kwenzakalani? Hayi le ndoda sathandana nayo. Kodwa ekukhuleni kwami bengineyinkinga eziningi. Ngiyingane nje enamashwa. Yabo ingane enamabhadi. Ayike kushuthi umalume wami belala nami ngenkani. Ekuhambeni kwesikhathi ke ngathandana nobhuti futhi. Wale kamhlaba yalingana. Ubengangishayi kanje. Ubengihlukumeza. Ngalendlela ukuthi nje ngabona kungcono ukuthi ngivele ngiyeke nje uqoma. Kanti ngahlala ngabasingile. Kanti uNkulunkulu ke yazisula inyembezi zomuntu. Wangibusisa. Wangibusisa ngensizwa. Yes. Iyinhle lensizwa engithanda. Kodwa ke kuthenga ilanga sathi ukuhilizisana nje. Ukuthi sasibangani angisazi. Naye ke lo Naye lo musha. Ayi bengikhombisa shame uthando. Engenzela inkinto. Engenza ikhanda. Engithengela imoto. Ayikho into ekade ngijabule. Hayibo. Uyabuza wesisi. Uthando olungaka. Hayi bekuwuthando ngempela. Bese kusela kancane nje ukuthi athi engage. Hayi ke saxabana ngelilanga sibanga nje into engathengi. Ngaba nokuthuka ukuthi uzongila uzongishaya. Oh, okay. Ngathuka. Ngavela ngafonela amaphoyisa. For ini ke manje? Ukuthi phela ungrephile. Sho. Angeke njaza Cha great. cha, hayi ukuthi mhlawumbe ngangenziswa ukuthini, ngangisaba ukuthi sekubuya le memory yokuthi bengihlukumezeka, yayibona lonto. Manje umuntu wesilisa bengasemthembi, meke nje waphakamisa isandla. Ngitshela ukuthi uyangishaya kanti cha kangishayi. Ngambophisa kumntana umuntu. Wahlala ejele futhi. Uhlala isikhathi singanani? Mangaphosisa 20 years. Manje into enginenkinga nayo angilali ebusuku inhliziyo yami nje ibhlungu ukuthi ngabophisa umuntu ngento angayenzanga ngoba wazi wagwetshwa. Futhi ngafakaza mina ecourt ukuthi uyenzile lento kanti akayenzanga. Manje into engifisa nje ukuthi lolu hlelo lungisize kuyona ukuthi ngibhohle ngiyikhulume lento. Mhlambe ebusuku ngizolala. Iqiniso thwala yamkhulula umuntu. Mase nje ngoba ikhona inamba enginayo kabhuti wakhe engitholile ukuthi nje ngixolise. Manje ubungasazi imuntu kubo nje. So lokho wagcina. Ngagcina nje ngale ya fight nje yokuthi ngize ngimbophise. Mawubhekile uzozizwa kanjani seza ukuthi usubuyele kuma senses wakho washo walikhuluma iqiniso ukuthi wawuqamba amanga ukuthi urephile. Lo muntu wesilisa wayenenhliziyo enhle. Wayexola manje sasingaxabana nje kodwa wayidlulisa. Ngisathemba nje ukuthi uyaphila lapha ekhona. Yize noma kuzothatha isikhathi ukuthi angixolele. Uma awukazi uzuzwe nje lutho emva kwalokho awazi usaphuma noma usaphakathi. Kodwa ngithi uma ngibala iminyaka ngicabanga ukuthi usaphuma. Uma kuthi waphuma ngoba izinto lemhlabeni ziyenzeka. Asike sizame ukumfonela kubhuti wakhe. Ngajabula kakhulu sisi. Yebo, abona. Sawubona kanjani? Ngiyaphila, ninjani? Siyaphila. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Kuhlelo esithi sikhipha izimfihlo. Okay. Ngihleli nesisitombi lana uthi ucela ukukhulumisana nawe. Ngicela umuphi udlebe umlalelo. No, akunanke. Sawubona bhuti. Yebo, sabona kusazana. Njani? Siyaphila, ninjani? Mina ngiphile, nginenkinga lana noma nginendaba nje eyinkiyankiya yenzeka.
ngomfowenu uVusi. Okay. Le ndaba ye-rape. Okay, ngilale mntana. uVusi azange angenze lutho. Awu. Mina igama lami nguNtombi ngwakho uMalo. Oh, ngiyakukhumbula kancane wake akhulume ngawe. Bengithandana naye-ke bhuti, so saba nokungazwisani kahle. Ngacabanga ukuthi uzongishaya ngoba ey'khathini ey'ningi othandweni lami benginokushaywa, yabo, ngikhule kanzima. Yebo. Ngase ngisaba lokho-ke ngambophisa-ke ngokuthi ungireyphile, ebengazange angenze lutho. Hayi, ngilalele Ntombi. Manje bengicela ukubuza, uVusi ukhona yena noma? Abuhlungu-ke sithi ngoba kahle nje mhlawumbe engakuphi nje kubaluleke kakhulu ukuthi akasekho nje emhlabeni yabona. Kwazi kwabuhlungu-ke lokho ngoba bengifisa nje ukuxolisa kuyena kukho konke nje engimenze kona okubi, ngoba waze waboshwa eboshelwa ubala, waboshwa iminyaka emingaka, 20 years. Noma nami ngingasazi isikhathi kwaba isikhathi esingakanani, kodwa engikwaziyo nokuthi sathola umbiko nje osuka khona ejele ukuthi ushukile, yabo. Manje bhuti kwenzalani yasazi ngoba phela ziningi iy'ntori ozizayo nento zey'boshwe noma wabulawa, kodwa bathi ukuthi wazibulala, kodwa futhi kubekhona into ukuthi wabulawa futhi yiy'boshwe. So-ke asazi ukuthi kona kuphi, kodwa okubaluleke kakhulu nje mhlawumbe ukuthi yena samngcwaba. Ayi, bengithi ngizoba nethemba-ke bhuti lokuthi nje ngikhiphe konke okungaphakathi noma ingonyuluka kuyena, ngizwe yena ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba. Kodwa-ke ayi, inzima inhliziyo yami, kubuhlungu ngoba umuntu ebengimfuna angisamtholi. Nkosazane, ngiyakuzwa. Nami-ke lento iyangisinda ngoba phela nathi kusiphatha kabuhlungu umbona esejele, nokuthi abantu abaningi uze nje wadlula emhlabeni benento yokuthi umdlwenguli, yabona, enegama nje elibi. So-ke angazi Ntombi ngingathini. Ayi, kubuhlungu bhuti, kepha bengifisa nje ukuthi angazi ukuthi nganibonana nani nje esikhulumeni, mhlambe kukhona okungalunga. Hayi, kulungile. Mhlambe kuyohleleka nje lokho. Kuyohleleka. Ngithini nobaba omncane ngoba kuyena osaphila ebantwini abadala abangayikhaya. Hayi, ngiyobonga kakhulu bhuti. Hayi, siyabonga kakhulu sisi. Awuphole-ke nawe. Yebo bhuti. Siyabonga lana nokuthi nje size sikwazi nako nokumthola. So manje uzizwa kanjani-ke usugonyulukile? Wakhipha okungaphakathi kwena? Ngikhululekile impela, kepha kukhona lesilonda, yabo, sokuthi umnikazi wendaba akasekho. Bekungcono ukuthi bengizokhuluma naye ukuthi usaphila, mhlambe bekungangcono bengizophola. Manje awusabi yini ukuthi ungasuboshwe emva kokuthi kade kutholakala ukuthi kanti waqamba amanga umuntu waboshwa? Sengenzeka noma yini ngoba kuyimanje ngiboshiwe, impilo yami ibophekile yonke, akukho kulungayo. Noma ngilele ebusuku kuvuka leso silonda sokuthi ingane yomfazi iyabhadla ejele mina. Kwaze kwanzima. Siyabonga ukuthi uzivakashele kuhlelo lwethu. Abaka Blaqlife TV bangakusiza ngodokotela wezengqondo ukuthi ukwazi ukukhululeka emqondweni nasenhlizweni. Ngabonga kakhulu sisi, futhi ngibonga nje ithuba lokuthi ninginike ngikhiphe okungaphakathi ngigonyuluke, mhlawumbe ubuthongo sengizobulala.
Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi kwenzekeni namhlanje. Ngiyacela bandla niye ukuhlukumeza abantu. Akunandaba noma wesilisa noma wesifazane, ngibusana ukuhlukumeza abantu because azizwele kuthina bethu if sihlukumezekile kakhulu senze izinto ezi-wrong because uyachaza usisi ukuthi wayengakaze zamenze lutho kodwa wahlukumezeka emumva la abekabuya khona. So musana ukuhlukumezana, impilo vele ayizohamba ngendlela esithanda ngayo, but please asiphakamisaneni, sizamaneni. Noma yini ongase ucheckana nje umuntu, umcheck ukuthi unjani, uright, ihug isho likhulu futhi. Umhage nje umbuzo ukuthi umcheck umuntu uright na, uzizwa kanjani. Zonke izinto siyadingana singabantu, siyadingana singabantu. Asenzeni ubuhle, asibe kind to one another. Mina ngiyanithanda kakhulu, ngicela ungayeki ukusubscribe, ulike, ushare la ngashare khona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubukile uhlelo. Bye. Is there Blaqlife TV?